uyakusaba ukuhlala ngayedwana. Usenguqithi thizeni wabafanyana. Ongabafanyana banokuphosa amaganyana. Bayazi uzolutheka ngomzuzwana ngoba uyakusaba ukuhlala ngayedwana. Uyakusaba ukuhlala yedwa. Ingelosi-ke mawumbuka kepha izenzo zakhe beluziyahluka. Ungambuza ukuthi mingaki imizimba uzomthunuka kwaye ngeke akuphendule uzokubuka nje. Unwelela umnyama sucu unamahloni, muhle umbuka muhle ungambuka. Izimpendulo zokuhamba kwakhe zihlobene kakhulu nendlela afika ngayo. Lunokuvalana amehlo kakhulu uma liselusha uzuyilibale nendlela afika ngayo. Akulula umbone esehamba ngoba lenyathu afika ngayo impala munye nalena zohamba ngayo. Useyazazi nezifiso zakhe ezikuhlulile. Uzohamba sekuhlwile. Ngayo le ndlela afika ngayo ngenhloso yokuthola sebewafezile amaphupha afanayo nalawa asekuhlulile. Uyazi uzomxolela ngoba lesithomba sekudayisele sona singumgunyatho obizayo. Uyazi uzobuyela kuyena masezibunethe uyena okhongozela amaconsi akho lawa abehlulayo. Indlela azohamba ngayo ncima ishina afika ngayo ngoba uyakusaba ukuhlala ngayedwa. Imi